Sanibona, phinde nginibikelele njengaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hola ngalesi sikhathi. Sibonge ongabonwayo umhlengi wethu, sibonge ongabonwayo umdaluzi nomhlaba, sibonge umsindisi, isihlangu sethu, ongcwele, othandekayo, oyikho konke kukho konke ngezikhathi zonke. Osenzela konke ngokuthando lakhe, osenzela umusa ngaphezu komusa. Ohlezi esibhekelela, ohlezi esibekela, ohlezi esikhandlekela, ohlezi esiqondisa, ohlezi esijongile, ohlezi esihambela, ohlezi esicabanga, ohlezi esibuka, ohlezi esifisa, ohlezi ecemba amacebo amahle ngathi ukuthi le ngane yami njengoba ingalaleli, yiphi indlela engakhuluma ngayo futhi, yiphi indlela engazama ngayo, yiphi indlela engamsiza ngayo, yiphi indlela engenza ngayo. Uthi ubona ingane yakhe isakhula, ingane yakhe incane, uyabona ukuthi ayikufuni ukudla, ubuze ukuthi yiphi indlela engazama ngayo ukuthi okay, ayingizame noma ngimncelise-ke, ukuthi ngizame noma ngenze ukuthi, because uyabona ukuthi akakufuni ngampela ukudla. Kufana nengane ey'khule ethola ukuthi ayifuni lutho and meyathi nje ngicela ukuthi ninginikeze u-1 no-2 no-3, kungavuka ngisho ebusuku iphekelwe lokho kudla because isifunani isiyadla njengamanje. So nathi sikanjalo singabantu, uNkulunkulu uhlezi elangazelela ukuthi iyiphi indlela engafinyelela ngayo kithi. Mebona ukuthi awu-understand through dreams, uzofika through visions. Mebona ukuthi awu-understand futhi uzofika ngalowo mfundisi. Mebona ukuthi awu-understand futhi uzofika ngalowo mprofethi. Mebona ukuthi awu-understand futhi uzofika ngezwi likaNkulunkulu ezothi malifundwa uvele ukhanyiseleke same time. Mebona futhi ukuthi still nalo understand uzozama ukuthi abeke a poster or a billboard way la uzodlula khona bese uyayifuna. Mebona futhi ukuthi awunakile uzofinyelela kuwena through i-TV yakho, ama-channel lapho khona iqiniso kaNkulunkulu ngezimfundiso each and every day 24/7. Mebona futhi ukuthi wavule lawo ma-channel uzofika ey'nkundleni zokuxhumana ngoba wena uhlala ku-TikTok uzofika ku-TikTok, uma uhlala ku-YouTube uzofika ku-YouTube wakho, ngoba uhlala ku-Facebook uzofika khona lapho. Simbonge umdaluzi nomhlaba ngokuhlezi ngaso sonke isikhathi esilangazelela ukuthi sithole ukuphulukisa, sithole yena, senze intando yakhe bese senza siphila ubungcwele ngokuphelisa icebo lakhe ngaso sonke isikhathi. uNkulunkulu nje osithandayo, osibekelayo, senzele umusa ngaso sonke isikhathi, sitholela elwazini olufanelekile ngaso sonke isikhathi. Thina nje into ekumele siyenze ukuthi silalele. So isihloko sethu sithi ukulalela kwakho kusiza wena, ukulalela kwakho kusiza wena. Lapha emhlabeni yazi sidalela ukuba sibe ngabalindi bakaNkulunkulu. Akhuluma ngabo uHezekiya ukuthi masilinde ngokubuya kwenkosi ngeqiniso. Silinde ukubuya kwenkosi, silinde ngani? Ngeqiniso. Silikhuluma ngala indaba enzeni, silikhuluma kwisikhathi noma singezona, sikhuluma kumzuzu noma kungewona, sikhuluma kushisa kubanda kusene emini ntambama, ukukhuluma iqiniso livame la ezindebeni zakho. uJehova ngaleyo ndlela ungumlindi ngampela kaNkulunkulu. Sikhulume kwesikhathi ngesona because isikhathi esinaso asazi ukuthi singakanani siphila lapha emhlabeni. Ithuba esinalo asazi ukuthi singakanani sisasindisiwe, sisahlengiwe. Ungazitshela ukuthi usazeningi iy'nsuku zokuphila kanti ususalela amabili nje kuphela amahora. Ungazitshela ukuthi usaneminyaka kanti ususalela inyanga eyodwa nje kuphela. Lo mcimbi ozoya kuwona ngempela sonto uzothi usuphokophele ekhaya ungabe usafika. Yikho kungamele ube nokuzitshela ukuthi kukhona isikhathi esilungile nesingalungile ukwazana nenkosi, ukukhuluma iy'ndaba ezinkulu zasembusweni wezulu. Uthi hhayi usamatasa, indaba kaNkulunkulu uzobe maye ngisabhizi kule weekend sisaya emcimbini. Uma ufika kulowo mcimbi ungabe usaphuma, uma ufika kulowo mcimbi ufike kulalelo plate, mhlawumbe udla iplate elingekho right and something o-allergic kuyona. Kade kuthe kufika umuntu kaNkulunkulu mhlawumbe afike ekuseni ethi uzokushuma izindaba zaNkulunkulu, wathi wena ngibhizi ngisaya emcimbini. Noma mhlawumbe ulikholwa usuku lwesabatha kumele ngabe usenkonzweni, wena uba maye kulowo mqondo kanjalo, kulowo mqondo omncinyane. Ikakhulukazi amaqiniso siwadinga nsuku zonke abantu kaNkulunkulu ukuthi sikhumbuzane wona, ngoba kukona konke okukhona lapha emhlabeni nokusazoba khona kumele sihlale sikhumbuzana ngaso sonke isikhathi ngokusemqoka ekumele sikugcine, ekumele sikwenze. Because hhayi ngoba singakwazi, siyakwazi konke kumele sikwenze, siyakwazi konke kumele sikugcine, siyakwazi sazi yonke into, but we just need to remind ourselves. Sidinga ukuvuselelana njalo ngeqiniso, sakhane, sivuselelane, sikhule ekukhuleni kaNkulunkulu nasekwenzeni intando yakhe. Yikho kumele uye endaweni yenkosi njalo ukuze uzothola ukuvuseleleka othandweni layo nasemthethweni wakhe ongcwele ofanele ukugcinwa.
So isizathu sokuthi amaqiniso ebaluleke kangaka abantu baNkulunkulu yikho ukuthi liyaphilisa. Ebese izwi lithi iqiniso liyabulaza, iqiniso liyakungikhulula. Njengamanje abantu baNkulunkulu sibhekene nenhlekelele yezinhlobo ngezinhlobo zamadimoni athululiwe evela esihogweni, ezontshontsha abantu emphefumulweni. Khona bezoqhubeka nesono emzimbeni yabo, ebese sithi sibabulalela khona lapha esonweni. Khona bezobhubha esihogweni ngalena kwethuna. Njengoba sibhekene nonjalo kulesi sikhathi esiphila kusona kulezi nsuku zokugcina, abantu abaningi bayeke bacabanga ukuthi bahlakaniphile, bengakumela konke noma bengayithola intubandlela thizeni ngokuqhutshwa umoya wenkanuko, kanti nokuqhutshwa umoya wenkani, kanti uyalahleka, uyalahlekisa. Futhi abantu abaningi nezithunywa eziningi zisho ukuthi ngathi uJehova sekwangela ukuthi angiyeke lento, sekwangela ukuthi angiyeke ibhulukwe, sekwangela ukuthi angiyeke qamba amanga, sekwangela ukuthi angiyeke lento ngoba ngizofa. Kepha qhubeka kwenze, aqhubeka kwenze. Ukulalela kusiza wena, ukulalela kuphulukisa wena. Kepha uma ungalaleli uwena ozoba nenkinga, uma unenkani uwena ozoba nenkinga kusasa. Because umoya wenkani uqhubela kwinto engafanelekile, umoya ongcolile nje ongafanelekile owenza ukuthi ulahlekelane noNkulunkulu. So uNkulunkulu uyasele ngendlela eziningi ezahlukahlukene. Mhlasimpe lethi siyala enkonzweni ngentshumayelo uzothinteka enhlizweni. Wazi ukuthi nawe uyayenza lento le kayishilo umfundisi. Noma kube isithunywa ngomlomo wazo nixoxela, noma akhulume nengaphakathi lakho uNkulunkulu straight from ezulwini, umoya kaNkulunkulu, okanye ubone iphupho noma ubone isibonakaliso, kepha kube inhlanga zimuka nomoya. Ngempela abantu baNkulunkulu, this is in caps. Siyitshela ukuthi siyini thina ngempela. Siyitshela ukuthi singobani ngempela ukuthi singamelana noNkulunkulu umdali wezulu nomhlaba. OnguJehova umenzi wakho konke. Ekuhlalele kumele simlalele senze intando yakhe. Sitshela ukuthi singobani ukuthi singamelana naye. Athi yeke into ukuthi angifuni. Athi ungakwenza ukuthi angifuni. Because noma ungezokhipha ukuthi angifuni ngongayenzi usukuthi angifuni. Cela ungiyeke. Hlukana nami. Angifuni wakho uyawusho but awusho out loud. Ubani wena? Wazini wena? uNkulunkulu umbula izinto ezinkulu, umbula izimfihlakalo ezinkulu, umbula izinto eziningi zangale kwethuna. Ebese masuyaleza ukuthi hayibo lento izokulimaza, ngoba kuyazeka ukuthi izokulimaza ngempela. Bese wena uyibona uhlakaniphile, uyibona u-right, ungafuni ukuyiyeka lento, kanti isazokulimaza nje. Isazoba inkinga empilweni yakho. Ngoba kahle kahle konke uNkulunkulu asiyela ngakho abantu baNkulunkulu kusiza thina lapha emhlabeni, ngoba ithina siphila lana. Phinde kuphulukise thina kukona konke, ngoba ungathatha ngokuthi uNkulunkulu uzozwisisa, uNkulunkulu uzo-understand, useyoxola uNkulunkulu, useyobona naye. Okwamazi ashiya abantu abaningi ukuthi uNkulunkulu naye useyobona, useyoxola. Umuntu efuna ukuhamba emsebenzini ngenkani kuyisabatha, afuna ukuhamba ey'ndaweni zakhe ngenkani, uzothi uhambe usetekisini ugqokile lelo bhulukwa lakho akumele ugqoke, uye emsebenzini ngesabatha, vele iginqike imoto. And uma usufa ufela laphaya endleleni, ungene kwingozi yemoto, kumele ulande iqhamuko leso sokuthi uzokulanda. Yeka uNkulunkulu ilapha esabatheni. Ize yayibuza ukuthi hayibo uphi usibani kwakumele ngabe usenkonzweni, kumele ngabe uyakhonza namhlanje. Kanti udindela izili lapha, uzolanda uba uzolandela ingelosi yobumnyama. Uzona wenza isivumelwano sokuthi ngizokukhonza mihla yonke ukuphila kwami, ngizokukhonza endaweni yakho engcwele, ngoba isabatha lakho ngizobe sendaweni engcwele, ngizokwenza intando yakho. So uma ngasakwenzi lokho, kuzokwenzakalani ngawe? So asilalele abantu baNkulunkulu, zonke izixwayiso sixwayiseke. Sihlezi sazi futhi abantu baNkulunkulu ukuthi ukusho kwakho ukuthi uNkulunkulu uyoxola, akusho ukuthi uye okumele azixolele, kahle kahle wena.
Akumele uyixolele, uxolise kuwe. Ngoba wena uyidicelela phansi. Ngoba leli dimoni elikuhlebela lawo mazwi lenzela ukuthi ube nenkani, uphule umthetho kaJehova. Futhi amadimoni amenyanya kabi umuntu oyiphiqiphiqi ophula imithetho kaJehova. That is why ngale kwethuna afika adile nawo amakhola. So wena awukholwa emhlabeni, uyiphiqiphiqi, awukholwa, weshaya ngapha, ungakuthini ungale, ungakuthini ungale, ucabanga ukuthi akuphanishele kona lokho. Akuphanishele ukuthi wawathwalisa kanzima, uzila ukudla. Akuphanishele ukuthi ayishawa ngenxa yakho. Asiyakushaya dila nawe. Ukuthi cha wawunenkani bo. Hey wawunenkani usasemhlabeni uzenza into ekukholwa kakhulu. Akushaye kushayisise. So amnyanya kabi umuntu oyiphiqiphiqi ophula isivumelwano. Yikho ekunaka ngokuthi akususe esimweni sokuvikeleka. Khona ezokubulala akubulalele emangeni. Ebese uyabhujiswa kwalashe esihogweni kanye nawo. Lapho uzowabona ngamehlo manje. So lo moya kade ukubusa sonke lesikhathi usangapha emhlabeni. Phinde futhi udina nawe ngale. Kodwa ukuba ukuthi ngale usiyokuhlukumeza. At least ngala uyazama ukuthi abancane uyazama, but ngale asosine because sekuvele sekuphelile. I-protection yaNkulunkulu is gone 100%. At least sala emhlabeni usuku usazama uyazi ukuthi lo muntu uNkulunkulu engamlalela ngamuzwa, but masusungale uNkulunkulu usuke sethi sengikudelile, sengiyakuhlanza. Usuke usasesandleni saNkulunkulu mosala emhlabeni. Usuke usasiza umoya kaNkulunkulu nje usaphila. Efusa nomphefumulo. But ngale kwethuna never. uNkulunkulu sekuhlanzisa kuthiwa game over. Akuseka ama lives, akuseka ukudlala, akuseka lutho. Phelile ngawo. Ngakho-ke bantu baNkulunkulu masiqaphele konke siyalwa ngakho. Kusiza thina. So ukulalela kusiza wena. Uma utshela ukuthi yeke lipstick. Iqiniso lithi ngale kwethuna kwalasha. Amadimoni agabula gebhule umlomo esifuna into yawo. And ubuhlungu uzobuzwa. Mikuthiwa yeke i-Q-Tex. Ngalena kwethuna amadimoni azokunquma emini efuna le Q-Tex akususa inzipho. Sicabanga kusuka lento le, kusuka lolu zipho lolu, kusuka lona lodwa, kusale imfifi igazi. And lobo buhlungu uzobuzwa. Moyala kuthiwa yeka zonke lezi uyobuzwa bonke ubuhlungu. Kuthiwa yeke obo mascara. Amadimoni angale kwethuna awuqapuna kopolo amehlo ufuna le mascara yawo yonke. Faka la ngithi umuntu azayibuka sibone. Zobe seliqotsholoda ngempela lelo liso lelo. Uyobuzwa bonke ubuhlungu. Nasazi abantu baNkulunkulu ukuthi konke sitshelwa ngakho sitshelela ukuthi usize thina kusasa. Sitshelela ukuthi kulaphe thina. Ngoba yithi sibhekene nenhlekelele, sibhekene nengwadla la. Kanti futhi siyazi ukuthi ngesikhathi sokugcina esesiphila kuso njengamanje umoya esigcwele ngendlela esimangithulile lemhlabeni. Futhi iyalwa, iqotha imbodo nesisekele yaqeda abantu. Iyabantshontsha emphefumulweni ngazo zonke izinto ezikhona. Leli suyintshontsha emphefumulo wakho nje ukuze ukuthi noma iqiniso lifika lingakwazi ukuthi lithole indawo. Khona abantu bezoqhubeka nesono emzimbeni yabo ebese sithi sibabulalela esonweni. Khona bezobhubha esihogweni ngalena wethuna kanye naso. So bantu baNkulunkulu sinomzuzwana lapha emhlabeni. Awusoze wasazi isikhathi sakho ukuthi siyophela nini. Awusoze wawazi umzuzu onawo ukuthi mungakanani. Yikho kumele sihlale njalo silindile ngokuba usuku nesikhathi asilwazi. Nanoma ulikholwa noma ungelona hleze wazi ukuthi umkomelo wesono hleze uwodwa okungukufa. Awukhethi ibala lamuntu. Awubheki futhi ukuthi ungubani. Ngakho-ke qaphela ungafeli esonweni umuntu kaNkulunkulu. Into bayinye ukwazana noJesu njengoSiphezulu because sihlezi nenkinga ngithi namhlanje nje uNkulunkulu kade busy prepare ukuthi ngizoletha amazwi kaNkulunkulu. Ngithi uNkulunkulu angicacisele konke athanda ukuthi udlulise ukuthi singabantu kukabili.
kunenkinga nesisombululo. Kunenkinga nesisombululo. Nayi inkinga, inhlekelele yemimoya egcwele emhlabeni. But isolution nesisombululo ngokwazana noJesu njengenkosi nomsindisi ukumkhetha usaphila, ukwenza intando yakhe kusenzeka, ukuthola ukuphulukiswa kusenzeka. Otherwise, unless if ungakwenzi lokho, uzothola ukulahlwa nokubhujiswa ngale kwethuna okuza ngesono oqhubeka usenze uphikelela noma usuxwayisiwe ngaso noma usuyaliwe ngaso. But isolution ukuthi nangu Jesu. Jesu uyakubiza, ubiza mina nawe. Ayayo. Amen. So uyakubiza, uhlaleleni ungakholwa. Ngoba uJesu uyakubiza. Mina ngiyathembisa abantu baNkulunkulu ukuthi uyozisola ngale kwethuna, uzozisola kusasa. Usumbuleleka, usuvuleka amehlo, usuthola ukuthi kanti impilo yami ibibuswa kangaka, ibibuswa kanjena nangalolu hlobo. Namanje umyalezo abantu baNkulunkulu usathi, abantu baNkulunkulu phendukani ngokuba umbuso wezulu ususondele, ukufa kusondele kakhulu. Nikholwe ngokweqiniso, nisindiswe, nihlengwe, nibhabhadiswe. Nibuyele kuJehova lisekhona ithuba. Indawo isekhona. Ngoba ukusindiswa kusezindebeni zabasaphila kuphela. Abangalena kwethuna akusekho ukuphenduka kubo. Inkosi inibusise nisizini iphe ukuqonda ngokuphelele namandla okuholeleka kokufanelekile ngalo mzuzu ngokuba ithuba linye, impilo yinye, isikhathi sinye, mesadlula, mesaphela asikho esinye. Angisabisi ngalo myalezo nangalamazwi, but ngiletha umyalezo nesimeme esikhulu sokuthi nali ithuba ileli kuphela, kusavuliwe kwama kwavalwa. Isikhiye siyalahla siphinde futhi silandwe. So ukulalela kwakho kusiza wena, but uma ungalaleli kulahlekisa wena, kulimaza wena futhi. Usebenani ngibusise kakhulu. Ngihlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Ezinye inkundla zokuxhumana ezikholwa uTikTok, okuLeshithemba, Instagram, okuLeshithemba Wendy with I am Mzobe, and then on Facebook uLeshithemba Mzobe. Lapho khona nje ama-video short 10-minute clips akhona ku-YouTube, akhona ku-TikTok, naku-Facebook, akhona naku-Instagram, and then kube khona imibhalo in writings for abantu abasebenzisa abo-free mode. Nkosi ibe nani, qinise njalo zacandlulise namazi nakwabanye bathole ukuphulukisa manje uze phakade. Amen.